don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Patriot Premiership. Mamelodi Sundowns 3, Sekhukhune 1. I'm joined by Umdluli. Danko Stibo. Yeah. Yabona Stibo. Ama-team amaningi Stibo. Yeah. Mawadlali Orlando Pirates yazimisela. Yeah. Yabona njengeSikhukhune. Yeah. iPirates asifuna ukuyibona. Yeah. Senza umsebenzi. Yeah. Simeka sure Stibo. Yeah. But mabadlali neSundowns mina angazi ku-understand Stibo. Yeah. Labantu bayathuka. Yeah. They panic before the game. Yeah. Before igame iqala already sebathukile. Uyayibona la nto. Coach wabo Stibo. Manje Stibo kuyakubonisa ukuthi iOrlando Pirates kuzomela sizimele ngokwethu Stibo. Because iOrlando Pirates is like a prodigal son Stibo. Izihambela yedwa Stibo. Yabona amanye ama-team Stibo ayisebenzela iSundowns. iPirates abayisebenzeli. Mina into engifuna ukuyisho Stibo ku-coach wethu kule game ya-Wednesday. Akayiwine le game ya-Wednesday Stibo. Uyayibona rayiding. And Stibo ngiyakhala ngo-Dr. Ivan Khoza. Wenza iphutha Stibo ngokuthatha uSalenga amnikeza iSundowns. Uthatha kanjani isibhamu Stibo unikeze enye team. Le team ulwa nayo but unikeza isibhamu Stibo. Bazokudubula ngawo. Uyayibona rayiding. And mangathi uyabheka Stibo iSundowns mayibona ukuthi uyahlupha udlalela yona ufuna enye team. Ayipha ama-team ala Stibo. Bayisa le-Afrika le. Uyayibona yini? Bayisa le kude. Uyayibona? For example Stibo. Stibo, for example, bheka uFlemingberg Stibo. Namhlanje sinambokazi ngenxa kaFlemingberg. uFlemingberg uthe mabambuza wathi eliphi defender eli the best la South Africa wathi umbokazi wathi thathana umbokazi abuyahlupha. Uyabona yini? Akathukekana akathi umudawu Stibo yathi uvela wenza wathi abathatha umbokazi ngoba wavala uRibeiro wamfaka epokotweni Stibo. Nathi Stibo ukhoza kayeke le ndaba yokuthi athathe ama-player wethu anikeze abantu esikhompyutha nabo Stibo. Uyabona yini? Yabona thina sikhathele ile nto Stibo. Yabona lama-team lawa Stibo amancane athengisa ama-game athengisela iSundowns kahle. Ujoin iSundowns ikora 2 goals nge-2 minutes. Yini le nto leyo Stibo? Mina ngiyakhala Stibo. I-management yethu mele iyeke le nto leyo Stibo. Ngiyabonga Stibo. Thank you Stibo.